right. No, no, ngiyakuzwa baba. Ngiyake ngicabanga ukuthi into eshoyo i-point ebaluleke kakhulu ukuthi akukho enye ukuvalela ngaphandle. Wonke umuntu ofisayo ukuthi abe yingxenye yethu uvumelekile ukuthi abe yingxenye yenu nenhliziyo enhloko. Right. So, as abasizi, eyiphi into engifisa ukuyibona kimina ikhula nanokuthi kulo nyaka lo esifunda ngayo eziphi iy'nhlelo enazo ukuthi no by 2024 sifuna uku-achieve u-1 no-2 no-3. Well, thina sisibona kukhona right? Yeah. Cause everyone also cool. So Yeah. so into esizibona ikhula thina uthando first. Lapho khona uthando selikhona nje. Okwesibili unity. Cause once savumela something ukuthi kind of segregation eating as a group, as a team. Yes, so kuzoba nzima ukuthi siphushele livakele leyo boma mesi. So ngithi team sikhulu kakhulu unity kukhule uthando. And ngiyasho ukuthi yonke into izokuyenza close uma ukhona uthando nomubano. Wathi uthando unity, uthando Ngoba vele